Sanibonani anibingelela ukhathini namhlanje ngithi asikhulumeni ngodaba lokuthi umuntu onjani ongena esigodlweni, umuntu onjani omlindisa ngaphandle angangena esigodlweni, and iziphi izinto ezingafanele kwayizona ukungena esigodlweni somuntu. Okokuqala nje, umuntu ovuka kumuntu wakhe akufanelekanga ameze umuntu noma bethiwa mhlawumbe uqinwe isiphi isimo uyaphuthuma uzile uzobona umuntu owugobela oyinyanga oroyisangoma, but akuvumelekanga ukuthi angene esigodlweni ezazi uvuka kumuntu. Wele-ke abantu bayenza-ke leyo nto, but kuyangcolisa isigodlo somuntu, so akufunelekanga vele ukuthi angene esigodlweni somuntu. Abanye-ke baye bangaliveza iqiniso lokuthi akekho esimeni sokuthi angene. Njalo umuntu wesifazane mhlawumbe owesimame osuke esemalangeni akhe, naye akufunelakalanga angene esigodlweni sagobela senyanga sesangoma. Uma ngabe kuleso simo akufunakalanga angene umuntu ongahlambulukile. Uma ngabe ukuthi udinga usizo oluphuthumayo, ukuthi umuntu kanjani, mhlawumbe noma umuntu sothi umuntu mhlawumbe osekhiphe umphefumulo womuntu, kuyenza ukuthi umuntu usanda ukhipha umphefumulo womuntu usiya kumuntu ozomsiza, naye ungamfaka esigodlweni lomuntu. Abantu abangcolile abanganjalo, angisho ukuthi bangcole ngomoya, sengisho ukuthi umuntu uma ngawuthi mhlawumbe usanda ukuchitha igazi lomuntu, usanda ukhipha isidumbu noma usemalangeni akhe, noma uvuka umuntu wesifazane noma uvuka umuntu wesilisa kade behlangene ngokwacansi ngokungathandani, labo bantu abekho clean, abahlanzekile ukuthi bangangena esigodlweni somuntu. So uma befika labo bantu kuwena, abantu bokuthi ubabekele ibhentshi emnyango, umuntu kanjalo umbekele ibhentshi emnyango, ubuye uzohlala naye emnyango nixoxisane, uzwe konke akushoyo, bese-ke umkhiphela okufanele umkhiphele kona. Muthi uye emfuleni ubona ukuthi emfuleni. Uma ukuthi lowo muntu ufuna ukuthi umbonele, umhlolele, ufuna ungena esigodlweni, yilapho usumtshela khona ukuthi hayi ngicela ubuye ngelanga elithile. Noma ngabe kuthiwa isimo esinjani, kodwa umuntu kanjalo akakwazi vele umuntu mhlawumbe osemalangeni akhe akwazi ukuthi angeze aze kumuntu osebenza ngabantu abadala onesigodlo kungekho into emphoqa ephuthumayo, kodwa ungamsizela ngaphandle, umbekele ibhentshi, umsize ehlele ngaphandle ebhentshini. Uma ukuthi ufuna nokubonelwa, so lapho soyaxolisa umthetho akabuye ngelinye ilanga, umbalele iy'nsuku angabuya ngazo. Kuyenzeka nawe engashongo uzibonele nawe ukuthi umdonsi umuzi akekho esimeni sokuthi angangena la esigodlweni. Okay, sesiqedile ngohlobo labantu elingena esigodlweni. Njengoba ngichaza ukuthi noma bethu uyomgeza noma bethu uyomenza uzomhlalisa ngaphandle, nisukele lapho ebhentshini kuyikhona nihamba niyogeza noma uthi uyomgeza. Omunye ukhona uvele akekho right for ukuthi angazangena esigodlweni ngezinto asekazenza ezingezona ezanamhlanje eziphambilini, kodwa kudinga ukuthi ungamqalisa emanzini nokumgeza uyikhona-ke mhlawumbe ekwazi ukuthi azonyathela esigodlweni. Sibeke size ey'ntweni-ke ezingafanelanga ukungena esigodlweni sakho uma uwumuntu osebenzayo ngokweqiniso. Omunye phela uzothi hayi mina lento esho khathini ngiziyangena mina kwesami. Khona phela isigodlo sabantu abadala, khona isigodlo somuntu oyisebenzela ngey'gubhu, angiyazi imithetho yakho, but lesi sabantu abadala ngeke ungenise noma yini njani imithi. Kufanele ube nezigodlo uma uthi usebenzisa imithi emihle, ibe nesigodlo sayo sodwa. Imithi emihle emhlophe, imithi yokugezeka, iy'washo zakhona zokuthi unugezeke nezokuyiclean, kungahlala konke ndawonye lo. But uma ngabe umuntu obuya thinte futhi nemithi yokuthi yenza izinto ezimbi, khipha imiphefumulo yabantu, mhlambe ubuye kufika abantu bayifuna into ekanjalo, akekho phela okalela ukuthi akenzeni, kodwa akufanelanga sihlale kulesi sigodlo esihle esemsebenzi emihle. Kunezinto owazi ukuthi umuntu uma ngabe enesimo sokuthi ufuna inhlanhla, ufuna ukugezeka, ufuna ukubukeka omuhle, uyazi ukuthi uzomthathela zona, umnike zona. Lezi zinto lezo akufanelanga zihlale ndawonye nezinto zokwenza izinto ezimbi. Ngilinganise nje, ngenza umzekelo, ngeke uze uthathe mhlawumbe unamafutha katikoloshe, umantindane, uzobeka khona la nale mithi. Lento ukuze uyibone kahle njenganengane ayihlale la kunemithi emibi ingane.
So njengoba iy'ngane i-sensitive ingadlali la khona imithi emibi, kanjalo nasesigodlweni nabo abantu abadala ba-sensitive abathanda ukuthi kube khona izinto ezimbi ezihleli esigodlweni ezihleli kanye nezinye. Okay, kulungile-ke mhlawumbe ukuphiwe nako lokho ukuthi usebenze kabi, akekho umuntu ozojaja omunye. Mhlawumbe ukuphiwe nako lokho ukuthi ube nemithi emibi yokugadla, imithi yokwakha izulu, imithi yokuhlanganisa iy'lwane ey'thile. Ilungile ibe nesigodlo sayo. Imithi emihle nale mithi emibi yokugadla akufanelanga ibe sesigodlweni esisodwa. Yingakho kukhona abantu ekuthiwa uzokwakha abo-round abayi-3 abaney'godlo eziyi-3. Kusuke kuney'zathu zakhona ngoba phakathi angeke ihlale neyokulapha kunjalo. Vele-ke abantu banenkolelo ukuthi eminye imithi yokwelapha iyafana naleyo yokugulisa, yes, eminye yayo, but ikhona leyo ibonayo ukuthi vele njengoba sengimentionile, ngeke uhlalise amafutha atikoloshe, omantindane ney'nhlabathi zamathuna ngoba bakhona abakuphathayo lokho. So lezo zinto uma uziphatha ngeke uzozihlalisa la esigodlweni noma la emsamo, kangangoba abanye uyaba nazo lezo zinto kodwa uthole zihlala ngaphandle kwekhaya azingeni, ngoba vele nasekhayeni mazingena abantwana bayagula. Abantwana njengoba ngisho bancane ba-sensitive bayagula, basanokhakhayi oluthambile, bayagula uma ngabe kukhona lezo zinto ezikanjalo zisekhaya. Kanjalo nabantu abadala abalele abazithandi izinto ezamafutha ezilwane ezifomiwe noma amafutha ey'lwane ezikhanda ukubulala. Abantu abadala vele abazithandi nabo lezo zinto ey'kanjalo. So lapha esigodlweni yindawo ofanele uyihloniphe, uyithathe njengendawo ehlanzekile. Wazi ukuthi kungena abantu abahlanzekile bese kuzongena nemithi ehlanzekile. Uma ukuthi uphiwe nxa zonke, awusebenzi ngokuphilisa kuphela, usebenza nangokuthi ubuye ubahambise abantu emhlabeni, kulungile banesigodlo sakho la wazi khona uma ngifuna ukuhlanganisa utikoloshe manje, uma ngifuna ukwakha i-stroke manje, uma ufuna ukukhanda lezo zinto uyazi isigodlo sakho sokuhlala lezo zinto ezihlala nalewo mafutha ey'lwane ey'ngalungi. Noma ngingekuphasisi phela ukuthi abantu ababe nazo lezo y'godlo ezabo ezizobumnyama, kodwa vele siyazi abantu ngeke ubashintshe futhi angibajaji, kodwa ngiyasho ukuthi nazi into ezibalulekile. Ngahlalisi imithi yokuphilisa e-right neyokwenza izinto ezikhanyayo, uyihlalise nemithi yokwenza izinto zobumnyama, ngoba kungaze kugcine sezingasebenzi nalezi zokwenza izinto ezinhle, ngoba lezi zobumnyama zona zine-power yokusebenza noma izinto zibheda, ngoba vele ezokubhedisa izinto ziyasizakala uma kubheda izinto vele ngoba ezokubhedisa. So ungaze ugcine sekungathi mhlawumbe into zakhe esigodlweni sakhe azihambi kahle, idlozi likushintshele, ubona abantu bengasangeni, kanti uthathe imithi emibi wayifaka esigodlweni, lase liyaphuma idlozi ladini. Imithi abayihlukane, abantu abangena esigodlweni bazi mababe ehlanzekile, imithi engena esigodlweni makube esi-right, makube kwenza izinto ezinhle. Uma unaso sobumnyama isigodlo, naso asihlale imithi yobumnyama, hhayi ukuthi wena uzoyenzela yonke into la, ubaphilisa la kulesi sigodlo, ubabulala kulesi sigodlo. Wena unemithi ukuthi uvuse umuntu egula kulesi sigodlo, nemithi futhi ukuthi umfake emangcwabeni khona la, uhlalisana nenhlabathi zamathuna, no, akusebenzi kanjalo, akungabi kanjalo. Phela vele awukwazi ukuthi uzopheka ngebhodwe elilodwa uphinde futhi kukhulume indaba ukuthi lelo bhodwe lakho upheka ngalilona futhi lisikiki sakho. Into enjalo phela lesuke usuyenza ukuthi isigodlo sokuhle phinde futhi isigodlo sobumnyama khona laphakathi, mazihlukane. Angisho ukuthi ngilawula abantu mabaphile kanjani, kodwa ngisho into engamsiza omunye umuntu onomqondo oyibonayo yenza isense ukuthi esokuhle masibe lapho, mazihlukane. Yingakho abanye beney'godlo ey'ntathu ey'hlukene. Uthole ukuthi kukhona isigodlo sokuthi uma efuna ukuthi athandazele amanzi noma akhulekele umuntu uzosebenzisa sona nojazi wakhona. Kube khona isigodlo sokuthi uma efuna ukuthinta imithi ezokusebenzisa nempepha, akhulume nabantu abadala, unesakhona lapho. Nalesi nje sobugedla lapho uthole esemithi nje kuphela, ayaziyo naye ukuthi uyenzani, emibi noma yani, sibe sodwa lapho.
lokho kuyamsiza umuntu ngoba iningi likhala ngokuthi isigodlo sami ngaze savalwa yini. Iningi lefanele uyibheke ngokuvaleka kwesigodlo, iningi kakhulu. Njengokuqala uyena umuntu ongena kusona, iyona imithi engena kusona, into efanele uzibheke lezo. Ukuyihluka nokuzazi into ezingena esigodlweni. Sibonge.